manje ayifanele into iquality la hotel phela Awungiveza la. Good morning. Sanibonani. Namhlanje silana ehotela eliphezulu ekuthiwa A-U Hotel. Siphethe uBhuti Skinkile. Kade ezoperforma kuBhuti SK. Ngiyazi-ke lapha kuBhuti SK siphatheka kahle sonke. Everyone. Siyakubongela Skinkile namhlanje usehotela eliphezulu. Koxana abantu. Lalela Skinkile. La ukhona. Hawu ngikubonile izolo upakethe uzekaba kunala. Hey upakethe uzokemoto ka 2 million. Ayisikeni. Winki kodwa imoto yakhe iyabiza kangakanani? Awayibonile Ngokodumo. yabona malini? Ngokodumo. Yenza iwo 2 point something. Yabantu. Skinkile amasalada awekho la. Hayi mfowethu ngeke ngifuna ukuqhubeka indaba ngizoshaya indaba endlela. Nane wona. Ngithole esiqede siqiwile. Afethu. Ngicela ningifollowa. Neza. I shoot cars _ZA. Ngicela ningifollowa. I shoot cars ZA. Niyezwa yini? I shoot cars ZA. Ngicela ningifollowa. Otherwise angingivezi Skinkile ngikhaya. Ngicela ningifollowa. I shoot cars ZA. Ya ngiyaphila xola ningena. Impela lo ngicela ukuthi Skinkile. Kodwa ngicela ningifollowa phela. I shoot cars ZA. Uthe uSkinkile angiyimakethe kancane. Uskinkile la. Ngabe ngicela ningifollowa. 800. No, sorry, about 800. Ngicela ningifollowa. Kodwa wena Skinkile. Uthi Skinkile ngicela ningifollowa. I shoot cars _ZA. Man. I shoot cars. Uthikile lo man. Skinkile. Sanibona no. Ngiyasithula isigqoko yabo. Ngisethu ngathi angeni nokuyibuza. Yabo. Ngizoba moya ke manje. Ayi ngidlula ngibamba ngafose endleleni ngane singasayi. Hallo, sizokhuluma umkhaso. No. Ngiyakubona. No sondele lapha kusohla sondela. Alright. Yeah, sure. Hey, ubhekene kwaphela. Ngiyolo. Ngangizibhale ngini. Uthi Skinkile ngifolloweni. I shoot cars _ZA. Niyezwa. Ngicela ukuthi wena ngiphethe iPhone. Ngamthengisa i-iPhone kodwa basephethe Samsung. Ayo Skinkile yangilapha. Ngiyabuya ngizabula open book. Ngimbona. Ngisa open book ngiyabuya. Ngisa open book nalo ngiza lapha. Naba lapha. Awubonakala. Awubonakala bro. Nani? Nembo. Bafana ngiyadubula ngofesa yini? Bafana ngiyadubula ngofesa yini ngiyangothola.
Go first, ngeke ngenze ngisho. Bomzana. Hayi kahlabisa ngisabuyela khona ngisekuwe manje. Hayi go first score. Batshele. Buku quality. Batshele. Buku quality. Batshele. Ayishukazi underscore. Batshele. Ngamthengisa i-iPhone kwathenda kakhulu. Wahlanganisa imiliyoni ngale iPhone. Noma kaloku wathengisa Samsung. Hey wongubani aphila? Hamba njani? Hayi khuleka bekade uyibhize mayivele ngiyabuya. Noma sana ngakhuluma noma yini ke emva kwakho. Sho namhlanje hayi khulekani kusasa ngikhona. Mase ngibuyele emakhaya right ngifole ukuhlala ntambama ngishuthi. All right. I know. I could have done it. I'm going to 2.5. Yeah. I could have I also smart. When two rates food, even if that's a mood, I take it. I think I'm sat and going around to the car. But I'm seeing quality phone, quality camera. Ngaza kanza kamthandeni. Ehotela mthandeni. Awu ngiyabonga mfowethu. Ngimbonga abantu abakusana. Buka noma ngifoke knife lana kubi. Mthandeni. Ngiyabonga ndoda. Nangu umzali yamzali. Yamzali. Ndekhathela uyibuka. Ngiyabonga mthandeni mfowethu buka noma ngilaphi. Sehotela ndoda 2 days khokha lutho ngiyakuyaza phela angidluli ngizola khona ndoda ngiyabonga hey nakho uthi ngalawulani kwangisiza phela kanjani alo ngibonga phela umaqonda sanwana imzala mzala afezela sangamzala yeah, any bathe mzala wemzala abanqene ukuthi ushako sha screenshot ume kanje njalo ubone usupost yo Facebook swakadeni liyabhubha yona esikikile nomzala hawu nawe ungena futhi 2 days ngidlalele lo namzali yashe 2 days ngilana ngiyagesha ngidla kuphela Fundo nyanga uqale kahle ngiyabonga mthandeni yaqala uma live kanjani ufuna ukujoyina lapha mani ngeza ngiyangeza manje ufuna ngifake igama lakho ngempela isikikile hayi futhi njani kumbe naye igama lakho ngempela ngikile ngo usukumbuka ungambuka Fala mais os que What can realize que não tem que lá na van. Oh! Oi, bo. Não sou eu Ed. Yes, ama. Dale na no stool. Stool. The stool is done as good as fine. Ngiyabuya ngisaba uphela.
Buena. Mina ngami uskiki igama lamaphela. Baba skindi. Isibongo sami Skinkili. Bayo uFacebook Skinkili. Mana skin. Asimshike sithi skin. Yabo ugqoke neskindi. Kodwa South Africa na ujashili igama manje futhi. Hayi okay ngiyaqolisa. Bengithi ngizama ukustone siqhamuka nento entsha since ku-2026. Siqhamuka nento entsha. Phela ngabe le follow ngingana ngiyizamayo ngiyayilahla mase ngifuma nje angisele Skinkili. Hi guys, we're having breakfast. I'm just gonna leave you with him. Oh, so right. Hi. Nimthole phi umuntu okunika ifoni yakho kanje? Imina ngedwa. Uphathe ifoni kaSkinkili ngihambe nayo. Yathani. Nikuphi phela manje kuthiwa ise Ayu Hotel eHluhluwe. Uyakhuphuka uSkinkili Mbumbulu lapha. Lalelani khona lento kaSkinkili. Ubani igama laSkinkili la ngempela? Akena uvusumuzi. Wevusumuzi. Wevusumuzi. Vusumuzi. Yabona uyaphenduka. Na ima ichikiswa phi camera jam when wazola. Flip camera, oh yeah. Pesa lapho. Hayi bona. Hayi siphendukele phela. Try once. Siphendukile. Nangu uSkinkili lapha. Umuntu kaSkinkili. Uvusumuzi. Hayi bo uvusumuzi nangephenduka. Uzume njaya. Lalelani aningitshela igama laSkinkili la ngempela ngifuna ukumbiza ngalo. uSprite. Hayi. Mjomba loziwa kubani kahle. Aningitshela igama laSkinkili la ngempela. Bheka amafa. Webheki. Bathi abantu bheka ama. Bheka amafa yakusilona. Uyamosha ubheki. Bheka umndeni. Hayi, ushaye eceleni. Nana laphenduka. Ubani ophe? Fanele siyochecka la i-check-in ekhona nanjalo. Igama la ngempela ke lapha gate. Mara isibongo sola. Cha, ucela isithole. Wajobe. Hawu. Nadia. Nangephenduka. Iwashaya ngunezi kuzoom kakhe. Themba mangiqeda thina. Kuthiwa uJobe. Mina TikTok na Facebook. Sikuphi? uFacebook. Phela mina ngazo Facebook. Uma la. Ubani igama yakho ngempela kuqala? Ngikuthelela ijuice. Buka personal credit. Ngiyayithanda nokho lena. Hambo la mfuni. Yafuna ngikuthele ijuice. Ngitoto sikuthele lipi. Ngajabula mama. Noma yiphi. Nothing. Ufuna ukukapture each other. Lalela khona ngilethe ngibheke phansi manje ngiyoyithatha. Ujobe. Yeah. Ngikuthele ijuice. Uthelele ijuice uMaNtuli. Yeah, kujabula mama. Nkosi yami. Nayi juice Jobe. Yeah, boy. Akuzivela uhafu. Yeah, boy. Usungahlala phansi ke uthini ijuice yakho.
Unganjani ungehlisi? Sengajwayele phela ama-hostel edrosini. Lapho vele uthi usutha vele kade udukuphi uzekade. Awuthi sengibona ngiyamjwayele ukuba live. Skinkile sekutshele Uma la ngena phezulu uthi joka hayi phezulu. ngomtshengisa ukuthi ngena njani. Uma la. Nabantu laba hayi bekubona. Bomzali ngisa-TikTok. Oh, sawuba bomzala. Uma. Umzala bami laba. Yeyi. Umzala bami. Nayo-ke ngingafuna ukuma. Sengiyahlela. Loka out. Ibhobo. Ngimzwile. Ngiyafuna ukuthi. Ngiyakuphethe. Uvela umuntu uzophela phela. Wena. Njani ngizobala. Mara. Unamujoyina mimi ngoba ngizawuqalisela wami. Acceptable. Noma vela ungakhulumi ngoba sifanele wodwa khona nje mobe Ngifuna ukuvela mina ngifuna ungakhulumi. sifike uzothibela kuwena. Yeah. Mase ivula wena umuntu. Kunini ngifundisa ukwazi nami yabona. Kuningi. Yeah. Thank you. Bye. Yabona intombazane eyiphumile ngane. Ingane ngaphela. Baba kanibona. Inkama lomsele ukuthi la kungenamnikazi. Skinkile ngifuna asibone kahle manje. Yeyizona. Hey, IBP ngibila kakhulu yini. Moja baba ukuthi iphile kakhulu sekinomenzi. Ike yafuna ukulahleka kajuthi umbili. Ike yafuna ukulahleka. Job. Kwani ngifundele yona ekuseni. Kabhanyazini. Angibona. Akamushanga sikhathi ngifuna ilo. Usathana lo. Ngayandi lokunye. Wathi uthe mina ngiyokuvula ama-views noma singaka. Kokuthini uskiphe simnyama. Ngazi noma ngibona ngamehla akhona yini. Lokho amakhekhe lapha yakho ndawo lengane. Waphe. Uphuma nje ukwapha. Happy birthday, Beyonce. Ulile Beyonce. Iphendula phela camera. Nangu phela usibini.
2 days and hope. Balo. Yes. Hayibo, ngeke susani lento ayi. Yeah. Uthini uskinkile uyakuthanda ukudla. Hayibo. Ngeke ayiphothe. Uyamazi manje? Kanjani? Uyisusa njani ifilter lana? Always oshasa manager. Hayi. Isethu usikhikile. Usikhikile awususifilter ndoda asinjeni. Awususifilter asinjeni. Ziphi ingabo zami? How ushaye how camera quality your camera Ususwaphi la? Kike. Awususi camera. Ingabo zamanzi la. Ufakori asinjeni. Oh. Jam. Yeah. We're not so. the man I like it. wait That's all. Hayi ngeke ngizami ngiyibone ngimhlophe. mina ngikhumbula marashiya na futhi la ayikho la ndayi mina ngikhumbula marashiya yena yi mina ngikhumbula marashiya yena yi ngicela umuntu wabantu owu-2 engizobafakela u-150 u-7,500 kothenga i-breakfast yabo-2 i-competition ngizoku-150 yabo-2 azothenga i-breakfast 7,000 rand abo-2 Bethe ngapla. then yabo-2 7,700 Balele labantu basazokukhuthumaza. Angingotshela uMKFC 7,700 bongenza i-account yabo bafayele u-7,700 enkanyizo umnyaka kaphila ngane yawethu ongabathi mina lo kodwa Hayi kodwa ke. Once kwakho into kanje hayi lutho hayi. akekho Mana khona lokho okuvimbile phela usazoya ke ngoleni phela yini ukuthi ngena kumanxele engaboni ukuthi wena ulokuzwa aye ngoleni usazoya impela ngayaka yini ebintu bonakalile
nangu usikude kona epostini uzozibona nango angivini You the one, I remember you. You were the one auditioning for it. akona Mr. Soft, hello. kodwa kumina nje kuyafundisa Yabo, leyo phone leyo ndakuvuke ngiyambile. ngithi iqala Breakfast yaphela ngo-10. Bengifuna into ekanjena uma ngikhulume yabo mhlawumbe ngithi iglasi kungabe sekusuka hayibo bayaphi yobani lo ubani lo amamzumayo Mthandeni awu nkosi yami bazombona Umthandeni akagezile ngafa landela kanje yini ndawo camera bazombona thiru zobona bo uka noma sikani uyaphaka lapha Mthandeni senyora izumbula kakhulu lo nyaka yini hawu sikinkile inkosi yami Sabancane manje nazo Bele nani ngobe sakwazi ungidabela wena hayi ngizosikhaya Why now? How? hayi le camera khotha budo mdala hamba una leka uphuke le camera vile ngoba yini Ungi-acceptile. hayi kodwa ufana bakile lefana ngiphethe izandla uzuma ngisho segoli esangithini uzume ngama imali uthi uyazi manje uthanda serious Iloli ngaliyazimayo. Ilaba. Ngiyabela. hayi akudenge Bakhuluma ngani lapha kwakhona? uMantuli ngamazi mayogathi ngamazi mayogathi Ube. Awu malume. Ukazi ukuthi. Yileba. ungayikhomisa ikamera ngulume hayi hawu hayi yini Yazi ungolile. angikhulumi nengane lana hayi Hayi othi ngicele kuMantuli breakfast ngiyazi yena uzongipha 200. Hey wendamani. Ngidonsa kanzima empilweni. Yabona nje mungase nami ungithi thasi ngo200 account. Mhlawumbe nginganyonyoba ngifike Richards Bay. Kubi baba kubi. Ngangoko ngasikani. hayi ngithi ngitshela uMantuli
akufanele nidlulezela indaba Yabela yini ngiyabulala ngofezi kamera yilo Yambul. E depois? Vou mostrar para ele. Jorge? Ai, meu Deus. E? Abramoni. E? Sengiqedile ukudla isigqoko phezulu. Kubona bonke abangibingelelayo ngiyavuma kakhulu futhi ngiyaphila kakhulu nabawethu. Ngimthanda kakhulu nabawethu. Nabawethu bazoqoqa ukhokhela isikhibe bazoqoqa bona la. What's the video lapho? What's the video? Bazoqoqa la ekhaya phela man. Ukhokhela isikhibe. Ngizobheka ice-cream man. Uyaba ice-cream. Engizongishaya into wrong. Wesikhibe ukhokhile boqoqa bona la. Angibuyiseni nje mina. Sikhokhile isikhova la. Beka phansi la. Ukhokhile isikhibe ayi. Angidlulanga futhi mina. Angidlulanga. Yes. Angidlulanga. Wesikhibe ukhokhile la ngangandluli. Yebo masathi ashala khona icobo libona wena bana mahla ebona kulala sini ukhokhile isikhibe angidluli angiqoqi sobheka isikhibe ngiyabuya
Bafana kokiwe manani Foster uyakufuna uzicwendoda ubuzosa awuzoso ule ngothini lapho omanivana hey yaphoqa la oza futhi hey baba ngilala la boss ndoda ungezwe hayi sekisimangana mina kulethu bafana yabona ke manje ukhokhiwe ngidala yonke into ukhokhiwe I cook you off an old day. Kodwa ngiyophinda ke la kodwa la bengisapha amabhula hayi Bafana manani ngeke kuyavuma ke lokho hayi akuphoqwa ke la bafana manani hey I cook you up down, they don't cook you away. Cook you away. I down. I said then get about team better my day. I cook you on the road. I said, pretty.
I'm right, man. Sempre tirar o buraco. Ei! Começou, that's the one. Udi, Gidipan. Udi Gidipan. Come again. But Gidipan. At the stage. Not with Gidipan. Did you know the muscles to be a bit of me? Just go to some little bit. I have a family tie. I will cook your umbrella and they'll get the heat of I Yeah, but I'm going to show you condition. I have my special content. I can drive it. Maluda, Ankota isandla bangifakisephi inaphetha nini bathi bangifasile isandla bangifasile isandla empendini ayibathi akana abantu twenzana amalunda lapha yazi ungaphila lempela ingambeyo kudla lokudla into malano wayihlaba ingamisa sekusana ayikho doctor nami uzawuthima umuntu siyaphupha ke manje lempanda ngithola zamalunda la amalunda aselapha which hotel is this Kinky? Isebani anyu hotel Tuba ayibo esihlobo sanibona umdungu niyaphila phela umntana salinde hayi angumshomo manzi makhelwane makhelwane wana kana dilunda ma wana kana dilunda ma dilunda na ya msathathelwa namhlanje la isemthini la ngidla yonke into la ayi sanibona njani sisi hey niyaphila hayi namhlanje siyabuya ngizokugcina namhlanje eThekwini hayi no kuzonzeka uma ukhona ivele ngithola ukuthi sekulokuya kakhululeka khululekani nabakwethu ngihleli live ngizani soxoxa khona hayi khululekani ngiyanithanda kule eThekwini nabakwethu ya ngidla konke okukhona ngicedela imali u2 days ehotel ukuzubaleka ukuthi uhlafuna ngoba awutholakala noma kanjani hayi ndoda hayi lento ivele kwenzathi unyaka wonke usumnandi unyaka wonke
engiyayo ebhokisini nama-rashef zongeyinkinga hayi alright manani sengivele ngawu-2 ya ngisale ngathi angibeyilunda kulala kuphela ubhizi lapho kuphela ubhizi namalunda lapho animene ngenze video ngizoma amalunda lapho hayi kulungile lokhuzana okhuphuka emini uzocupha lapha kwami kulungile khululela okhuphuka ntambama emini onemonto okhuphuka ngizosola ehlihliwe mhlawumbe ngo-past 11 nemonto ayiwashiyi ngcolile manje inkinga nto engibona amakhawasha akwazi washiya imonto hayi lokho kanti le monto yashakathala umdovane noma iyigca kodwa manje washakathala umdovane kulungile so anginankinga uzocupha nankinga uzitholile bafowethu ngicela kwazi i-gift yini trying gift back yini ngolokhuzana ngo-400 100 kodwa ngiya ngazi into engenza kanjani uze nje just ukuthi nani nivele imali engiyitholile kule mamthandeni summer experience ngizobe nidle eholweni lami bazobedla phi emayina petrol hayi eholweni bazodla emayina petrol hayi eholweni bekumnandi ukuba nawe emkhalipha bhuti ngiyabonga usomathuba mfutho wakwethu ngane yakwethu ngiyabonga kakhulu futhi inamba yami ndimane ngena DMs unikazi ya bafutha ngazi ukuthi ngenza kanjani ekutheni anikhopha futhi isibongo sami wakwasikhinkili akwachazela wasikhinkili lo mgcini okhulumayo lo mgcini kwenkomo opheni nawo lapho awukho 300 rand mina ngifuna ukupha umuntu 400 100 phepha lami yoyonde cash send hey liyagezana ihotela bafana bukana njani manje ngidubula ngoface bafana liyagezana ihotela bukana njani ngidubula ngoface ndoda ungayibona njani ubuka nje hey mfunje engageza shut up kodwa gcine ngaba amavidiyo awodwa lokho into eyodwa even ngoba abantu shama nje yakanje hayi khona cha ke hayi akuke ngisadvilele ekhaya hayi ngingambhekile ukuthi inkalankala ngifuni ngimakile inkalankala ngangifuni ngisile phela mina ngizongibuza bosi leke anazi inkalankala anazi inkalankala amaphondo inkalankala awukwangona ngiyasho bengimakile kayingena ngizongibuza ngizwa mina ngiyazazi lo midlalo ngithi ibhifu ingulube abantu angazi ngithi uveza amalungu lapho wena bengimakile ngangizawetha ukuthi ngingadli inkalankala ayingeke bafana bakithi kusasa ngebloksini nangu masondolo oyishasa manager nomdelele nangu lapho
Uchaze ipha. Bathini? Uchaze ipha. Hayi, akukho ngasadle. Ngiyangisa.